singakanani nobekeze Sitazami singakanani nobekeze Sanibonani ugogo kulo okhulumayo namhlanje onzela nezinye indaba ezimnandi ezingaba usizo kunoma ubani. Bengifisa nje ukuthi nginazise ukuthi ugogo Mselekeza nabo namhlanje uzonitshela ukuthi sinomuntu omsebenzi la ekhaya. Umuntu ongasebenzi nosafuna umsebenzi nosafuna ukufaka iCV yakhe. Yiza kagogo Mseleke ngesikhathi ufika kagogo Mseleke ukhona lokazokunika kona ozogcaba bese uthole kube isimonyo. Ngalesikhathi uthola lesi simonyo lesi ngesikhathi usebenzisa usigcaba lesi simonyo ngesikhathi uhamba wena uyofesa ngoba sekhona labafesayo abangeve befaka ama CV. Ngaleso sikhathi umlungu maye ephuma nje ethi uzobheka abantu eminyango uzofika nje aganyele wena qala ngoba uzobusifakile lesibonelo sakho ngoba uyofesa noma wena kuthiwa mhlasimbe uyofaka iCV. Yabona ngalesi sikhathi lesi usulindele ukuthi usuyongena khona ku-interview sekuqhamuka ke imanager yakho izokhetha umuntu lo kufanele ukuthi ke uzofaka khona iCV. Wena usungaqhamuka ke lapho uqhamuke lapho nje usuzoyifakela iCV yakho uzobana nje akubone nje avana change cha nje wena nje unakwenza ngisho iCV kufanele uvale uzoba ukusebenza ekhaya. Sangisho ukuthi ke musani kulolu hlupheka niyale sikhona isigaba kagogo Mseleke ekuyisona esizokusiza bakubone nebebe kade bengakuboni ngoba kukhona ukuthi ngesinye isikhathi umboziwe akubonakala kodwa lesigaba sizokwenza uvelo bani ubonakala uma usebenzisa nje lapho uyakhona usebenzise ngoba kwesisikhathi wasebenzisa ngisho uhamba endleleni uthola ukuthi sizokusiza uzohlangana nomuntu nje mhlawumbe ufuna umuntu abemsebenzini wakathi hayibo wemfowethu uyazi kube kwanesikhala somuntu obefuneka lapha emsebenzini ngicela ukuthi uma ngabe ngilokhuza ngithathe ke noma ulethe la kumina iCV yakho ngihambise lapha emsebenzini mhlawumbe ungase kwenzeke mhlawumbe uthi usuba nenhlanhla mhlawumbe kwenzeke ngempela kuthi usubizwe kuthiwa hayi sondela ngoba woza ngoba naku ke yini ilesi sigaba lesi uyazawula lo muzi uma usuzawulile uphinde futhi uzothola uyibe isigaba. Hayi ngiyakutshela ke lapho uyisholo wena mina ngiyozwa ngawo usuxoxa uthi hayibo wegogo wazi wangisiza sengibiziwe emsebenzini bangifonelile bathi ake ngifike ngizokwenza i-interview usuyahamba uyokwenza i-interview emsebenzini. Ayikho into ehlula ukuthi lesi sigaba lesi mawusebenzisa phela ngoba uhamba uyofesa ngeke ukuthi uzosebenzisa uhlele ekhaya. Uma usebenzisa uhlele ekhaya uzoqashwa ubani hleli laphansi ekhaya ngoba njengoba ngithi ungathatha iCV yakho uyihambise ngoba phela kuthiwa kuzophuma imanager ikubona ususebenzisile avana bonke hayi ngeke lo muntu kumele azoqala ukusebenza ngoba uyalibala njengabe uyasebenza ayikho into ayihlalele ekhaya siyamlibazisa wayibona lokho esithi akwenze. Sengisho ukuthi ke mangakwazi ukufika kagogo Mseleke nizofika kagogo Mseleke ukuthole konke lokho inhlanhla zakho ziyavuleka kuyakhanyiseleka amathunga akho wageze kahle ube clean emva kwalokho zonke izinto zakho zihamba kahle. Ugogo Mseleke namhlanje uyacela ukuthi nilalele uhlelo lakhe uyabonga kakhulu.